Ezinye izinyunyana seziphakamise ukuthi iNumsa ixoshwe kuCosatu ngoba ihlukumeze umgomo wokuthi inyunyana imele abasebenzi bomkhakha owodwa. Kodwa leyo mpikiswano ibonakale sengathi ilahlekelwa amandla ngesikhathi inyunyana efana neFAW iveza ukuthi izonxenxa abasebenzi beminye imikhakha ukuba babe ngamalungu ayo. Lokhu akusho-ke ukuthi iNumsa isiphephile. Kunalaba bathi lenyunyana yabasebenzi bokusansimbi kumele icacise ngekusasa layo kusemanje ngoba izoletha inkinga emhlanganweni olandelayo wekomidi lesiyingi. We will convene a proper press conference to communicate what is the NUMSA position on what has been happening. Lomhlangano yiwona ukuthathwa kuwona izinqumo ezinkulu. Lapha inyunyana nenyunyana iletha amalungu ngokobukhulu noma ngokobuncane bayo. Ngakho-ke izimbangi zeNumsa zifuna ixoshwe. Odabeni lwekusasa likazwelinzima Vavi kubukeka sengathi zizophinde ziqhubeke inyathelo zokuqondiswa kwezigwegwe. Isiphetho samanje ukuthi-ke izimbangi zeNumsa zizama ukuyigudluza kulomfelandawonye. Umbuzo omkhulu-ke uthi uma iNumsa ishiya kuCosatu ngabe uyosala na uVavi?